Sanibonani babukeli emakhaya, igama uSihle Njabu. Siyakwamukela kwihlelo lethi Off My Chest. La sinikeza khona ivakashi zethu ithuba lokuthi sikhulume noma sigonyuluke ngesimo sento ethize eke yabavelela noma eke yabakenzakalele. Uma ngabe ukuthi nawe mhlawumbe nesifiso sokuthi ufike la uzosixoxela isitori sakho, sizocela ukuthi ufollowe i-Facebook page yethu i-Off My Chest ebese uyasibhalela ukuthi unesifiso sokuza la. Uma ngabe ukuthi ubungaka-subscribe kule YouTube channel yethu, siyacela ukuthi subscribe ukuze uzokwazi ukutholana noma ngabe yini enye esiyifakayo ewumsebenzi wethu. Njengamanje sinesivakashi sethu esizosixoxela i-story sethu engeke ngimusho, ngizokunikeza ithuba lokuthi azisho. Ngisacela ukuthi uthathe le thuba ubingelela ababukeli bese uyazichaza ukuthi ubani. Sanibona ababukeli, igama lami ngukwanele wakamthetho. Angibhalele la ekhaya namhlanje esizathu sokuthi ikhona indaba serious engehlela labo engifise ukuthi ngikhulume ngayo la ekhaya. Okay, mangabe ukuthi mhlambe khona into obubhizi ngayo, ngisacela ukuthi uthathe isitulo uhlale phansi uzolalela nathi udaba akazosithulela lona. So ungayiqala ke indaba yakho. Indaba yami i-serious kakhulu indaba yami babukeli. Shuthi mina ngumfana wayikhulela ekhaya, ngihlala nomzali nabazali ababili, uma nobaba. Uma wami ayicleana, baba wami ke umuntu nje oyihlalele ekhaya yabo, sewabhemana nensango ngenxa yongasebenzi yabo. Okay. So manje ngoba kanjalo mina ngathola inhlanhla ukuthi ngikhona ukufunda yabo ngize ngiqede nge-trip. Ngathola isikole la e-DUT. Ngiyafunda nje kuyimanje nengibona yabo, but ikhona into ekenzeka yabo ngonyaka wami wokuqala ngifike e-DUT yabo. Eyangiphaphamisa ngabona ukuthi ayikunzima emhlabeni yabo. Shuthi ngathola umsebenzi yabo ngoba ngangibona ukuthi kunzima kulonto nje ukhulela ekhaya elixakekile like, but uyabona ukuthi kuyahlanganiswa, but bewa into phezukweni. NSFAS ngabona ngathi mncane ngiqeda kufika e-DUT because ngangibona ukuthi kumele ngibuye ngithumele imali encane ekhaya. Nasekhaya baswela vele. Kwaphoqeleka ukuthi ngithole umsebenzi. Ngawuthola ngenhlanhla ngaba i-bartender kwenye ama-club ala eThekwini. Okay. But I think ngisebenza inyanga eyodwa lapho. Khona umunye usisi wayijwayele ukufika lapho leyo nyanga eyodwa ngisebenza nje. Sisomuhle. Ayifika ngefortune ebomvu ke ngibona ukuthi ngathi yilabantu aba serious. Ijwayele ukuthi njalo nje mayifikile angithi tip ngibona ukuthi ungikhonzile yena kufanele ayingiqinisa ngemali eserious yabo. Ngingamazi nokumazi. Uma uthi ngemali eserious mhlambe khona ngomali mhlambe like 500 nje yabo, ngiqeda ngenxa ukuthi nje uthenge kumina nje sizomnika u500 yabo. Okay. Into ekanjalo nje yabo. Shuthi ejwayeleke vele ukufika yabo, nami ngasengimazi vele naye sengazi. Olunye usuku shuthi athi qeda ungithipha abela ngitshela ukuthi ngifuna omunye umsebenzi ongconywana, nangizamela umsebenzi ongconywana. Shuthi ayikho inkinga. Shuthi mase ngizamela lo msebenzi ongconywana anginike lonto nje business card. Okay. Anginike business card athi ngimfonele kuleyo number le khona yabo ngizokhona ukuxhumana nabo ngitshele kabanzi ngale opportunity ayisho. Alright. Shuthi athi ngimfonele ngabo 1 yabo because umuntu omatasa abangicabanga ngoba yabo ngathi uyasebenza wathinda ama meeting ya, but yize nginganawo nami isho, but wayiveza nje umuntu kanjalo mina yabo. Okay. Shuthi after ngalolo suku eze ngibone ngibusiness card wangitshela ukuthi ngimfonele ngo1 ngakusasa because zinye ikhathi unavailable yabo umuntu omatasa. Ngiyazwela. Shuthi ngimfonele ngawo lo 1 ngakusasa because vele ngumuntu oyixayekele yabo. Futhi usifuna isibani. Yeah, ngifuna umsebenzi ongcono because lo kulancane futhi yabo lo we-bartender. Okay. Shuthi mangimfonela athi sihlangane e-restaurant yabo, ngangisendele i-location hayi. Ngibona ukuthi hayi shuthi userious ke na uzongizamela umsebenzi.
shuthi ngigibele-ke nami yabo ngihambe ngiye lapho mangifika lapho fika ngamukele kahle yabo angitshela ukuthi nga-order noma yini ngithanda ukuyi-order shuthi ngi-order-ke phela yabo yize ngangak-understand okunye yabo engangaku-order lapho ngoba lama-restaurant ahambela phezulu shuthi after ngalolo suku lolo sikhulume into eyangixaka kodwa ukuthi wayengangitsheli ngomsebenzi wayengibuza ngami nje ukuthi ngubani ngihlalaphi ngakhula kanjani yabo wayengangitsheli ngomsebenzi ngakumuntu ofuna umsebenzi sazwana yabo kanjalo ukuthi kumele ngithole umsebenzi. Okay. Shuthi sikhulume kahle nalo sisilo sikhulume kuze kufike esigabeni sokuthi usiyangibuza ukuthi khona umuntu engihlekisana naye ithi mase ngimphendula mina sengimtshela ukuthi hayi ukhona ngibona ngathi kuba nokuphoxeka ebusweni yabo but ngamtshela ukuthi uhlala emakhaya yabo ngimbona mawukuthi ngiwelile ngaye ekhaya ngabovashele yabo emakhaya ashuthi naye athi hayi okay ayikho inkinga shuthi sizozwana ngoba singitshele impendulo hayi ngishuthi nizozwana ngoba awunamuntu asho njalo impela. Okay, qhubeka. Shuthi ngibone nami ukuthi hayi ngixakeke yabo but ngibone somehow ukuthi ngathi yabo ngathi ufuna ukwazi mina umuntu hayi ukuthi yabo but ngixakeke nami because umuntu engingamazi yabo ashuthi ngihambe yabo sihlwane kamnandi nje ngalolo suku but into yangithusa futhi ngathi sengihamba wangiqinisa nje ngemali serious ukuthi ngikwazi ukugibela ngithenge nokudla ngizokudla engango-5,000 ngabona nami ukuthi hayi shuthi ngashuthi ngathi ngizozwana kahle ngempela ngaye la usiyahambana. Okay. Shuthi makuhamba isikhathi-ke shuthi makuhamba isikhathi ngibuye ngimfonele yabo ngamfonela ngolunye usuku washo ukuthi hayi singahlangana e-mall ethile yabo. Okay. Wayefuna ungithengela iy'ngubo ngalolo suku ngangingazi kodwa ukuthi wayefuna ungithengela iy'ngubo ayitshela mhlawumbe sizoyixoxela yabo mhlawumbe angitshele ngomsebenzi yabo lo azongizamela wona. Okay. Ashuthi kwaba ukuthi sengithengela iy'ngubo ngosuku lesibili sesihlangana yabo sengithengela ifoni entsha yabo sengigqoka kahle yabo sengiphathe ifoni enhle. Ukuhlubula washintsha umuntu nje nabantu. Ngashintsha nje nami ngazizwa ngenye indlela yabo ngokuhlangana naye ngabona ukuthi hayi shuthi ngisaningi okuzolunga yabo. Okay. Mase kwathi-ke ngosuku lesithathu la engabona angichazela kahle ukuthi kahle kwakuyini le ayifuna ungizama ngayo yabo because sahlangana wangifonela yena futhi ngosuku lesithathu yabo ngabe ngiqamba amanga ngathi mina wamfonela. Okay. Wangifonela wathi ufuna sihlangane ehotela City Life Hotel le yala eThekwini. Okay. Yabo khona afuna sixoxe ngayo yabo ngathi ayikho inkinga yabo. Shuthi sahlangana khona ngesikhathi ayisibekile yabo nasihlangana khona ngiyafika kule room leyo esiyakuyona kunama roses like nje kudecoratiwe nje kuno-bromance phakathi yabo. Okay. Hayi shuthi ngixakeke ukuthi hayi why kanjena if yabo uzohlala nami phela yabo ngabona ukuthi hayi shuthi kahle mhlambe ngimchazile yabo sisi wabantu yabo. Shuthi hayi kwenzeka ngalo lasuku ngisachaza kakhulu yabo. Okay. Ngeke ngisachaza kakhulu yabo. Hayi sesijwayele futhi ukuthi sibonane khona-ke laphayana impela yabo but yabo ngangazi nami ukuthi vele usisi yabo engitshontshana naye like yabo hayi ukuthi yabo
hayi ukuthi straight yabo because ngamtshela futhi ukuthi naye umuntu engithandana naye wayengangitshelanga phela manje uma ngabe ngifike ntshontshala bese yaqinisa ya into enganjalo. Okay, thank you. Shuthi kuhamba isikhathi ke yabo sesijwayele phela ukubonana yabo sekuyinto enormal ukuthi sibonane ehotela. Ngolunye usuku athi ukhathele indaba zehotela yabo. Ufuna ukutshengisa la hlala khona manje ngithi ayikho inkinga. Shuthi masibonana emzini wakhe muhle lo amuzi lo ngabona lapho ukuthi ngathi kusanginingi ukuzohamba kahle empilweni yami ngizwa lo sisi. Alright. Ngiyafika nje nama bodyguard gate lakhe livulwa nge-remote yabo nje into eyiserious nje yabo. Nendlela yakhe icela ama CCTV footage yabo umuntu nje oyiqaphile ngathi nje usaba ukuthi bazombulala into ekanjalo ngoba nje uyiprotectile yabo. Okay. Ayishuthi nami ngayibuza imibuzo eminingi ngoba umuntu ngeke umazi uphilela ngendlela aphila ngayo yabo. Shuthi vele uyayi-afford le mpilo ngiyayitshela lokho mina yabo. Ayishuthi ngihlale kahle nami usuku lokuqala sihlale nje kahle yabo ungabi nankinga. Usuku lesibili ngiphinde ngibone futhi lapha kwakhe asihlale kahle. Ngingaqala khona ngosuku lesithathu. Kusuku lesithathu Wenzakala. Washuka ngosuku lesithathu. Ngathi nje ngisahleli naye kahle. Sengisekamereni nanobekamereni yabo. Futhi ikamereni lakhe li-right ngento eyodwa ukuthi khona le mpahla le CCTV footage yabo. Okay, yakwazi ukubona yonke into eyenzeka ngaphakathi. Yakwazi ukubona yonke into eyenzeka ngaphakathi. Cause vele unamakhamera egcekeni yabo. Usubona izinto ezivezwa lawo makhamera vele yabo. Okay. Shuthi mayifika vele kufika umyeni wakhe shuthi bengangitshelanga ukuthi ushadile yabo. Ushadile futhi? Ushadile nami ngathuka ngalo la suku angiqala ukuthuka kanje empilweni yami. Okay. Mayifika umyeni wakhe ufika nakhona umyeni wakhe ukhululekile nje yabo. Uvulelisa sabona nje kuvulekisa ukuthi athi khona umuntu ongenayo cause vele siyabona kwamakhamera yabo. Nami ngathuka ngalo la suku naye wathuka wangitshela ukuthi futhi lo muntu lo ofikayo ingozi kakhulu yabo. Uma ngangifica nje la ngaba inkinga ngempela ngoba mhlambe ngase singasurvive sobabili yabo ngase ngiphume ngingaphili. Ngibone nami ukuthi ngathi sekushubile manje ngithuke. Ayishuthi ngibheke indawo engingacasha kuzona. Ngibone wardrobe ngisho ukuthi ayikho enye option yabo. Ungena phakathi. Ngingene phakathi wardrobe yabo because vele ngiyabona ukuthi phansi kombhede lo mbhede le phansi yabo ngibene ngaphansi kombhede yabo. Ngingene wardrobe mangingena wardrobe ayafike akhumula ibhantshi lakhe yabo. Umuntu nje oserious nje ambona nje ukuthi gqoka amabhantshi yabo formal nje kahle yabo. Ngibona uqhamuka mhlawumbe ngama meeting lo muntu lo yabo. Mayifika avela akhumula ibhantshi athi uyelibeka wardrobe lo manje kuthini-ke umboneza kuwena? Phela uvalo lapho selisho mama la selisho endlebeni futhi lapha. Ngisengisho nami ukuthi konakala yabo. Avele agqume athi ayikhuleka baba. Intombi lengize ngayo vele nami. Ithi ayikhuleka baba ngizokuhengela ujazi wakhe yabo. Ivule yabona naye ukuthi ngisakhona. Ile nto nje ihenga mayihenga ngiyabona ukuthi yabonayo manje. Athi sekonakeleke vele yabo. Ayishuthi bahlaleke isikhathi yabo nabo because namanje uzosebenza le plan yami yokucasha mhlawumbe ngizolinda ukuthi azalale yabo. Mhlawumbe nginyonyobe ngiphume yabo. Okay. Avele wathi besahleli kanje nashuthi ngingenza iphutha mina ngisahleli lapha embhedeni cause bengiphethe icondom kanje yabo iphayithini shuthi bese ngiyikhiphile sesandleni. Vele kwafika umlisa lo
avele ngayidedela kwasani mina. Okay, oh yasala phansi. Yasala phansi ngahamba ngayocasha senginganakile nami. Kanti ngebhadi yena nomyeni wakhe bayisebenzisa ikhondom. Manje sekuyinkinga ngoba manje sebona ikhondom shuthi seyasola ukuthi khona umuntu okhona la endlini yabo. Alright. Shuthi avela ambuze ukuqala ngezwe vele mina yonke into because basekamereni nami wardrobe usekamereni. Bambuza ukuthi khona umuntu okhona la endlini. Athi hayi akekho la. Athi yini ngenza isilima ngiyayibona nje ikhondom mina nawe sisebenzisa ikhondom shuthi khona umuntu omfakile lawo ukuzosebenzisa naye le khondom yabo. Athi hayi ngeke baba khuleka mina ngisoze ngayenza le nto kuwena. Ngimuze mshaye ngempama enjani ngiyeswe impama ngisho ukuthi yo athi sekuyamosheka manje sibonakala yonke into ke. Mayimshaya ngezwe ukuthi asemshaye futhi ngempama yodwa uselokhu emshayile nje yabo. Nami sengiqala ukudabuka sengicabanga ngiyomprotector yabo. Engivele ngithi ngiyaphuma ngimtshela ukuthi hayi ngikhona mfethu ngiyeke ngasamshaya ngavela khipha isibhamu bengazi ukuthi usiphethe isibhamu ngitshela uhlanga umshaya kuphela. Kanti besabeka isibhamu engasikhipha isibhamu phela sikhipha isibhamu. Manje sekushubile ke sesibabili uphethe isibhamu lo muntu lo uyedwa. Avele athi hawu kanti ngiqinisile. Abehleka kancane ngisho ukuthi yo ngazicabanga. Shuthi esacabanga kanjalo ke esahleka kanjalo abehlala phansi embedeni yabo. Abethi umfazi wakhe ahambe usilungisele ukudla lapha. Ashuthi belambile vele naye yabo. Usacabanga ukuthi melahle vele. Ashuthi ahamba ukulungisa ukudla umfazi wakhe. Abuye yabo. Mayibuya nami senginaka into engazi ngiyinaka ukuthi lo muntu lo ujwayele ukufaka iring but mayinama akayifaki iring yabo. Akune round la. La isandla likhombisa ukuthi iring. Uthi nje kujwayele ukuthi kube nering la but mayinama akayifakile ngaso isikhathi. Bengayifakile bengibona nje umbala yabo. Umbala ukuthi khona into ejwayele ukuba khona la yabo. Engasho ukuthi ngayifaka ubishini yabo. Mangiyifaka ubishini ke kodwa kusenani ngoba vele ngasengiyifakile yabo. Shuthi yavela abuye nokudla kwakhe kuphela ke yabo. Lokulisa lo usithumbile manje sobabili. Okay. Nami sengiyabona vele ukuthi umuntu akana double love lapho ngiyasurvive ke shuthi manganje. Selimele vele futhi umfazi wakhe ebusweni semabobo wade semshaya yabo ebonile ikhondom eyodwa. Okay. Mayibuya nokudla kwakhe yedwa sibuza silambile ensini. Hayi athamba nyowenzo nokweni yabo. Asilindi ngisho sisho ukuthi silambile yabo. Athamba nyowenzo kweni nami. Number no. Samba ngasoyithu yabo wahamba wayosenzela umfazi wakhe yabo. Sina sasale roomini. Masale roomini. Hayi shuthi abuye ke nabo ke yabo shuthi sidle ke sobathathu yabo. Because manje bisaba ukuthi yabo uhlama ngasibulala yabo. Sibulale ukuthi asisadli futhi manje ayimali. Sivele sidle sobabili yabo. Masiqedile ukudla avela abeka isibhamu sakhe etafuleni. Athini athanenzeke lento ebenzwa yenza yabo. Bavele senisuthi yabo. Manje nami sengiyabona ukuthi sengizimali manje ukuthi ngiyenze lento le. Manje ngisabe futhi ukuthi mhlawumbe masinqaba simgolozela yabo. Lovela sibulala. Hayi sigcine sesiyenzile ke lento le yabo. Masiqeda avela dubula umfazi wakhe ambulala yabo. Umdubulo washona sometime. Umdubulo washona sometime. Ngiqala nje ngibona into enje ayenzeka phambi kwami. Ngayisola nje futhi kakhulu. Mina wayifaka lapha. Shuthi mayimdubula efa abethatha amathawula
engitshela ukuthi akephi amathawula athi angisule phansi igazi lami ngilisule igazi yabo angishaya ivideo ngisule igazi athi ngimgoqe ngengubo simbambe sobabili sihambe simfaka emotweni yabo mase ngifaka emotweni khona amapiki namafosholo yabo hamba walanda nawo faka emotweni hanje ngiwe angilazi la hlathi lelana nami angayazi le ndawo yabo okay masihlathini athi ngiyogumba umgodi ngangugumba umgodi mphose phakathi nakhona ngawugumba isikhathi kumgodi angugumba ngento ayina wayengibukile ngishaya ivideo emeceleni kwakho okay ngawugumba umgodi ngawugumba mase ngiqedile ukugumba kodwa ngaqala mhlambe ngabo 1 kodwa ngabo 3 kanje ukugumba umgodi ngoba bekunzima yabo bengingedwa nje yabo naye siyaqaqela phela yabo ayishuthi ngiphose phakathi ngimboza yabo angimboza athi ya sesele sothuna manje yabo uthi asekho ke nosho intombi yakhe yabo wayisekho ubuseyibulalela manje athi shuthi uzomela ngikhokhe ke yabo ngoba nangisengimenza into enje yabo senganamfazi nginqazana ngixaye ukuthi ngizomela ngikhokhe kanjani yabo ngicabanga indlela angangikhokhisa ngazo but ayizingafiki emqondweni yabo angilindele ukuthi uzothini ke shoot yabo okay ayisengitshela uyasho ukuthi ngizokhokha ngokuthi transportela ama drugs like Cape Town kanje ngihlala la eThekwini vele ngisho ukuthi befuna ukudlulisa ama drugs akhe through befuna uwa transporter through indizamshini ibhano yabo okay shuthi sibuyele endlini yakhe qhamuka umuntu umlisa lo amlisa lo angazi ke ukuthi ba specialist should badayisa ama drugs yabo nalo yamchita lo yami should bayi crew kanje like igang idayisa ama drugs basebenzisana because lo amlisa lo yana wow wenza something nje engayi understand nami about this day yabo it's kanjani yabo but bayenza le nto le abakhona ukuthi bawafake mina kube ne string nje yabo esibambelele emazinyweni mhlambe uya understand wena le nto yayenziwa ngimina yabo okay mhlambe negama layo yabo but mina ngi understand yabo alright but bakhonile ukuthi bayifake ama drugs esiswini sami then bangitshela ukuthi angimele ngidle lutho yabo for leyo period le until bayakhipha yabo so manje usuhamba kanjani ke Cape Town Gibel Bhanweni ya phela ngithi sabuyele lo nto nje endlini okay la kwaqala khona yonke and then from then ake lo mlisa lo wafika uyena wangithatha ngise airport mangifika airport then bangitshela iflight yami bangitshela ukuthi ngizofika abaphambili yabo okay ngimele ngiyena hlase umuntu kumele athole la drugs la then mangifika airport kamnandi le yase Cape Town cause asengisukile vele labangenzela ithikithi yabo okay mangifika ngale ngambona kamnandi lo mlisa lo kuthiwa ngize kuyena ngene emotweni yakhe sambe then bawakhiphe ngendlela yawo yabo badonse string ezulu yabo bawakhiphe then after that ngabuyele emumva bangibuyisele emumva airport then akhiphe ibhano elibuyela lana bangenzela amathikithi ukuthi ngiye ngibuye yabo okay so after lapho I think bese ngimkhokhelile lo yamlisa lo yabo ngaphindanga ngokuxoxa angiphindanga ngizwa from yena yabo from le moment le yana nje yabo okay then ke inkinga ke enkulu ke aqala sekuphele yonke into yabo
singithi nami sengikhululekile usuthi usudlulile kuleyo sengidlulile vele kwatholakala ukuthi khona umuntu ogqitshiwe lapha asichube khona umuntu bathi bayabheka amathambo aveze ukuthi because wangadlula isikhathi eside yabo bakhona nje ukucheck kuthiwa ama-DNA yakhona ukuthi ubani babona ukuthi ubani. And then after that lo mlisa loyana shuthi wazenza anonymous wathumela amaphoyisa ividiyo mina ngisule igazi la kade kushutha wona la kade ngishutha wona singimgqiba yabo. Then shuthi ngachaza-ke police station because ngabona amaphoyisa nami esefika angazi nokwazi ukuthi kutholakele ukuthi khona umuntu washona because naye wathi ngiyaphinde nesiphinde sikhulume ngale nto leyo athi ngingakulingi ngikhulume nami yabo. Okay. Nami ngathula-ke yabo ngoba phela ngiyabona ukuthi ngisifake engozini enkulu yabo. Shuthi after isikhathi-ke amaphoyisa angilande because of leya video leyana yabo ngimgoqa ngisula negazi shuthi ngichaze yabo ukuthi wangamina wambulala wabulawa umyeni wakhe wasifuna ukwenza kuba ngathi mina shuthi babona vele nebullet leyamdubula ukuthi bullet sinama-crime amaningi yabo umuntu kade babemfuna vela abona ukuthi hayi shuthi angimina kanjalo-ke amavidiyo yabo wala ngisebenza khona ngiqala ukumbona lo sisi aveza ukuthi yabo sasizwana yabo ngendlela e-right yabo angeke ngimbulala angenayo imotive ukumbulala sithi ngasinda kanjalo-ke mina yabo ngisigameko sami engabhekana naso. Hayi siyakuzwa mangake kuthiwa mhlambe-ke sewunikezwe ithuba lokuthi kukhulume nababukeli ekhaya mhlambe ukuthi uyabaluleka ukuthi mhlambe ngathiwa khona omunye umuntu othola isimeni esinjengesakho yini mhlambe ongamqwashisa ngayo? Ngamqwashisa ngokuthi angayithandi nje izinto nje eziza kalula vele ezisuke ziney'nkinga kumele usebenze kanzima nje ungafuni nje uvele nje uthathe umuntu osenemali vele because uyazi impilo yakhe yabo. And before futhi uzuvakashela umuntu endlini yabo uqale wazi izinto ngayo ukuthi yabo ngamthemba yini phila impilo kanjani. Yona into engabaqashisa ngayo abantu ukuthi bangathandani nabafazi babantu kuphela ngoba manje nami senginayo experience yabo. Okay, ngiyazwakala. Siyabonga-ke ukuthi ufike la uzivulela isifuba ukwazi ukukhuluma ngodaba lakho bese sibuyela kunina ababukeli. Kungenzeka ukuthi mhlambe nawe ukhona lapha ekhaya unesifiso sokuthi uzohlala la ushareshe udaba lakho. Mangabe uthi ufuna ukwenza kanjalo sicela ukuthi ufollow i-Facebook page yethu i-Off My Chest bese uyabhala uzokunikeza imininingwane ukuthi ufinyelela kanjani. Mangabe ukuthi ungaka-subscribe la ku-YouTube channel yethu uyasibambezela sicela ukuthi usubscribe. Okwamanje sayidede enkundla. Danko.